awuthi ngitshela isiphuzo bese siphendula ke manje qala mina noMhlabisa uqala mina noMhlabisa cha igama lami nguqinisani ngokaMlambo uformer deputy chairperson we-NEC njengamanje ngikwi-advisory board yeNaTeSA ekhaya kuSolundi ngisabatha nje wonke amathempeli onyazi akhona ngu-national mina ngihlabisa mlungisi njengamanje ngisihlalo weNaTeSA National ngisuka ke kwaHlabisa ithempeli lami kusethethelela mthetheleni kodwa ke yonke indawo nje la kunonyazi khona ngibase kakhulu ke-KZN ngokufunda nangomsebenzi kodwa ke iNaTeSA isinikeza ama-opportunities ukuthi sikwazi ukuhamba kuzo zonke indawo si-witness ubuhle nobukhulu bukaShembe in various institutions of higher learning. njengoba silapha nje la esikhona njengamanje University of Western Cape ise-Western Cape kodwa le nyuvesi esikuyo inyuvesi yakhona e-Western Cape i-University of Western Cape size nge-launch yokuzolauncha ama-branches awu-4 silontsha i-UCT, silontsha i-Stellenbosch, silontsha i-UWC kanye ne-CPUT. Ilontshe-ke yona ezobe ikusasa ngomhla ka-6 izokwenzeka e-UCT. okusho ukuthi kusukela kusasa-ke asengama-branch asemthethweni eNaTeSA asezohamba ngaphansi komthetho wenhlangano iNaTeSA. It's a Nazareth Tertiary Students Association. Uzube ilunga-ke leNaTeSA kufanele uqale ube yilunga lesonto ugcina imithetho yebandla lama-Nazareth isho njalo i-constitution you shall abide by the rules of NBC. Bese-ke u-iloya-ke ebuhleni kodwa-ke iNaTeSA-ke ayiphelele esontweni izinto lezo zokuqala kufanele ube nazo ukuze ube yilunga leNaTeSA. Uma usungaphakathi-ke kuye kwiNaTeSA-ke iNaTeSA-ke ipromote i-academic excellence kukuningi nje nengakafiki-ke kukhona esafisa ukuthi ifike kukhona razzmatazz of Shembe's gospel kuningi nje kuningi kakhulu iscope nje seNaTeSA si-broad. I-constitution yethu umuntu ofuna ukuyi-affiliate nathi yam-accommodate naye khona abantu ekuthiwa ama-associate abathanda nje i-idea yento yonke esiyenzayo abasisapothayo nangayo yonke into lawo bantu bangama-associate. Uma ethanda inhlangano ngaleyo ndlela kodwa engakuthandi ukuba yilunga lesonto engaba yi-associate ngoba ethanda i-idea yokuthi senza leyo nto. Kuyi-constitution eNaTeSA konke lokho kuphansi iyakuchaza lokho. Awu phela unyazi lo kumele egcine ebhabhalisiwe lo muntu. Umuntu ose-attend imithandazo yethu, imithandazo akuyona eNaTeSA kaShembe. Kufanele egcineni lo muntu egcine ebhabhalisiwe. Uma egcine enza kanjalo suke senothando lenkolo uma isihamba imithandazo. Into uMlambo engiyisho iyona ukuthi iNaTeSA kuseya eyabantu asebengama-NaTeSA kuphela. Kodwa ngoba siyafundisa kakhulu ngenkolo yobuNazaretha. So abantu ababona izinto esizenzayo, 1 ngokwenkolo yethu, number 2 futhi ngezinto-ke esizenza organizational wise kodwa eziphushwa yinkolo yethu, for instance academic excellence, community engagement, into enjalo into epromotwa not only ithina as academics but enkolweni yethu vele.
So ngaleyo ndlela kuyenzeka lezi zinto zimdrawe umuntu ukuthi azagcine aphenduke abe i-member yebandla. But to be a full member of iNaTeSA kumele kube ukuthi you are a member yebandla lama-Nazareth Tertiary. Uku-eda-ke nje sesiyakupha-ke lo umphako. Into ebaluleke ngayo iNaTeSA futhi okokuqala nje engane njengoba usuke uvela ekhaya bakhona abasuke bevela emakhaya. I-university-ke enye environment enelinge eziningi ifike abazali ingane mazize ema-university ukuthi umntana wami uyobuya esakholwa yini, uyobuya esayiNazareth yini, ngoba e-university akukho ngekho. Othanda ukubhema ugwayi uyawubhema, othanda ukuphuza utshwala uyabhema. Kodwa uma ngabe ungaphansi kweNaTeSA, iNaTeSA iyakuqoqa ngoba uhlala nabantu enifundiswe ngendlela eyodwa nabo, enizophila impilo eyodwa nabo, ungekho kwincindezi. Ngoba uma iNaTeSA ingekho mhlawumbe ungagcina uba kwincindezi abanye abangani ukuthi vele ngoba bakhona nawe ugcina usuwenza leyo nto. Okunye-ke iyakuconnecta-ke nabantu, wazane nabantu. Ngeke nje ngisahlelwa kaHlabisa, ngeke ngihlwelele nakho ngila eCape Town, ngeke ngihlwele Eastern Cape. Uyaconnecta nabantu, wazane nabantu uma kwiNaTeSA. Uma uthandayo iNaTeSA ukhula ngezinto eziningi. iNaTeSA iyikho konke, baze bethi abanye ini home away from home. Ya, baze besho njalo ngoba iwumndeni. Angiqale nje ekuthenini sijabule kakhulu ngoba sila. Ngoba lokhu akukhulumi ukuthi ukukhula kweNaTeSA kuphela kodwa ukukhula umsebenzi kaShembe. Ayikho into esiyenzayo ngaphandle kukaShembe. So ukuba-ke yini ebaluleke nalento esizokwenza kuchaza ukuthi kuqala ngoba sizolontsha nje kuchaza ukuthi sesike sababuka sabamonita kwakhona umuntu oseduze nabo obafundisayo ukuthi kwaNaTeSA kanjalo nje both ngokwenqubo yenkolo yobuNazareth Tertiary kanye futhi-ke ngoku-satisfy ama-requirements e-organization. One, our institution yakho kuyona, bese kuba organization academic excellence, community engagement, into ey'kanjalo. Sipromota lezi zinto ukuqala sibabuke labantu bese sibatrainer, sibabone ukuthi okay sebeyayenza le nto bese siyafika-ke sizobalontsha. Kodwa lokho akusho ukuthi sesizosuka ubona. Kusho ukuthi ukusebenza kwethu nabo sekuzoba into ngempela ehambisanayo negqugquzelwayo njalo. Sebezokwazi ukuparticipate kuzo zonke izinto ezihlelwa yiNaTeSA nationally. Ukuphuca umbhobho umbomvu national yeNaTeSA Zendulela ukuthi size la. Khuluma ukuthi iNaTeSA i-students zaleli bandla zigcwele KZN. Wathi eGoli kubusa zona, wathi eMpumalanga izona, wathi sesibheke ezansi manje. Sikuphi namhlanje? iNaTeSA